kasongo ye mombali nanga kasongo mbona wewo songa libala. Sanibonani babukele, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafeki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazi nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwa, hhayi mangingachithi isikhathi manginidalulele lona udaba nizwele. Luyisima kanjena. Sanibonani emafiki, ngubaba usekhulile, iminyaka ihambile, kudala ngizibona izinto. Umhlaba awusamanga njengakuqala, umhlaba sowashintsha kakhulu. Noma kunjalo asingekhuzi mengabe sibona ukuthi kuyabheda, asingekwazi ukuthi siyekele nje kumosheke kuye phambili, kodwa kumele ukuthi lowo mzamo omncane siwenze, kumosheke sibe sisamile ukukhuluma. Amanyala namhlanje asathengelwe iy'ngubo zokugqoka, agqokiswa abamahla swenga. Amanyala namhlanje aseyanconywa ngenxa yokuthi abantu beziqumama. Amanyala namhlanje aseyayekwa adlule kanjalo ngoba enziwa abantu abathathelwe phezulu. Kodwa amanyala kuyohlala kwamanyala, noma ngaswenkiswa ayohlala amanyala, noma ngingathulwa ngawo ayohlala amanyala, noma abantu bangakukhuza mengabe ukhalimela kodwa ayohlala amanyala. Salahlwa isintu sakithi, yalahlwa indlela yomkhulu yokwenza. Abafana sebedla inkomo bengazikhokhelanga, abafana sebemithisa kuthuleke, bavumeleke ukuthi babone iy'ngane zabo, kodwa babe benza amanyala bedlulise leyo mizi amanyaleni. Ubani na oyokwazi ukuthi akhulume mengabe thina esesimpunga singakhulumi? Kusho ukuthi nathi siyasiyeka isizwe sibhukude kuwo amanyala. Angingethuli-ke mina, noma sekumoshekile kunjalo, kodwa ngiyodlulisa owami umyalezo. Luyobhalwa igama lami ngobaba mkhulu ukuthi nami ngizamile ukukhuluma ngangezwakala. Dala kwakuye kuthi uma ngabe umfana emithisile, noma ngathi usemncane kangakanani akakasebenzi akakabi nako kwakhe, ubaba walowo muzi wayeyaphakame akhiphe lezo nkomo ayohlawula, ashweleze, ageze lowo muzi. Kube sekuphoqa ukuthi leyo nkosazana emoshiwe lapho isondele nganeno izovusa umuzi, ngoba phela akwazi ukuthi ubaba walowa muzi angashiya ehlazweni bese nje seyekelelwa kanjalo. Phela once wadliwa intombazane, kusho kona ukuthi sekumfazi womuntu lowo, kumele ukuthi asondele kulowo othe wayithatha inkomo kababa. Kodwa namhlanje akusenzeki lokho. Iy'ngane ezincane ezino-13 ezino-14 sezibhukuda kuwona amanyala. Iy'ngane ezincane omama bazo sebeyazithatha bazise emaklinikhi bathi maziyohlela, okusho ukuthi bazinikeza igunya lokuthi zenze lo mkhuba omubi kangaka. Iy'ngane ezincane seziyabuza ukuthi ubani i-boyfriend yakho ngifuna ukuyibona, ukwenzela ukuthi sazi ukuthi mengabe unenkinga, inkinga uyinikeze ubani. Amanyala njalo. Kusho ukuthi manje somnikeza imvume, noma bekuthiwa engekabi nayo leyo boyfriend, somphila imvume yokuthi makabe nayo. Amanyala sesaphila kuwo, sidla wona, sihamba wona, silala wona, sifinya wona, sigibela wona,
yonke into esiyenzayo inamanyala phakathi. Awulafe lihle kakhulu. Bahamba ogogo nomkhulu bashiya nawo amanyala. Angisho ukuthi ayingekho amanyala endulo, ayikhona, kodwa kwakuzanywa indlela zokuthi agezeke lawo manyala. Zazenzeka into zokuthi umfazi womuntu ashibilike enza amanyala, kodwa kwake kube nenkokhelo ebakhona kuhlawulwe kugezwe lawo manyala. Manje amanyala namhlanje aseyenzeka nje bese kuthuleka engathi akwenzakalanga lutho. Abafana sebeyamithisa, babe sebaqhubeke bazibone izingane zabo, bazondle. Uyondla kanjani ingane engayona yakho? Ngoba phela uma ungeyihlawula, ungekashwelezi, ungekagezi lowo muzi, akabi yakho leyo ngane. Uvunyelwa kanjani ukuthi ube nesandla ekuyondleni, ukuthi ube nesandla ekuyiboneni? Ngoba phela kwake kudala uvinjelwe ukuthi uyibone kuze uyoshwelezelwa ukwazi ukuthi kube eyakho ngendlela elungile. Amanyala asemaningi namhlanje, noma ngingezogxila kuwo wonke, kodwa asemaningi kakhulu amanyala, futhi angeke kusalunga. Mangathiwa kuyalunga, kungamele kuphakama abantu abaningi, intshebe ezingangathi, nogogo abadala nomama baphakame bakwazi ukuthi bayilungise lento. Kodwa-ke siyayazi insuku ukuthi isukaphi. Kwafika laba bantu, bafika beza nento zabo, kwaqala kwamosheka ezweni lethu. Ukuba kwangafikanga bona nalezi zinto zabo, ngabe namanje kusalungile kulomhlaba wabamkhulu. Angazi noma ngibeke kwezwakala yini, noma ngibhibhidlile, kodwa-ke vele kuyothiwa ngibhibhidlile ngoba phela iqiniso abantu abalithandi. Bengithi ngeke ngizovela namanyala enzeka namhlanje angasenakulungiswa futhi. Siyabonga.